Mshana ekuseni kangaka usushanela igceke. Azi wena uzosikhatha nobhuti wesibu. Owenza umsebenzi wokusisiza ngokuclean igceke la ekhaya. Yazi uthi uba nolaka kanjani mawukuthi ufika igceke liclean. Phela ubona ukuthi khona umuntu osemthathela umsebenzi wakhe. Relax mshana. Yazi ungayenza hambe lapha endlini. Ufika upress ibutton lapha ekhabetheni kuzovuleka eduze kwe-TV ukhipha iFerrero Rocher bese uthatha iwayini leli libhala non-alcoholic bhala u4 mshana wami khipha uchocolate shaya uchocolate bese ubuka iTV tetela igazi mshana iTV yale ekhaya ke ayithintwa ngeremote yebo lonto uyakhuluma nje naye uthi Siri smart TV please open the cartoons or the action movies from Netflix and then iyazenzela mshana relax mshana kukhona ikasisi la nivuka ekseni ngo4 nichutha izinkukhu nivuka ekseni ngo3 niphakela imbuzi treat this like a vacation son yeah and then into ngifuna ukufakela u15k awulungise ama banking details akho ngifuna ukuthi uyosithengela igrocer mshana yaleli sonto god usho ukuthi ufuna malini but so xabana washa imali engaphansi kwa 30k ukuthi ufuna malini ukuthi uyayitola god sengikhohlwe ukuthi treat this like a vacation son god